eyokuguqa ebese zonke izilimi ezulwini nasemhlabeni naphansi komhlaba ngisho nasesihogweni imbala ayofakaza athi uJesu Kristu inkosi. Okubuhlungu ukuthi abanye bethu bazobe bengekho ebukhoneni bakhe, kepha bokhothama zonke izilimi zifakaze zithi uJesu inkosi. Usho njalo usisi kaWinans uthi kiko konke nginako ngiyofakaza obuhle nokulunga kukaSimakade. Mina ngudidi ngokaNkosi ngingena njalo ngosisi kaWinans isikhathi esithi imzuzu isikhombisa ngemva kwehora lesithupha. Ihlelo iSound Doctrine Hub, umsakazo kusewona evuma 103. Sibamba intambo kuDaviola Mfoka Ramputa eyishayela into yakhe iweekend yonke iqale izolo eyiphothula namuhla ishiya isiqiki isifudumele. Mina noKhoza sizosibamba njalo sithi nathi ukusifudumeza akwazi sephela ukuthi isimo sezulu la eminyango sithi ukubandabanda, kepha indaba esiyiphethe ezikaNkulunkulu zifudumele. Siyafisa-ke ukuzwa kuwena mlaleli ukuthi wena okwakho ukuthini ukubona lapha ku-073-709-1991 noma ku-086-1010-300 086-1010-300 noma lapha kwi-Facebook page yethu iSound Doctrine Hub. Ukhulume nathi bukhoma, sikhulume nawe sizwe ukuthi kulolu daba esikhuluma ngalo wena uvo lwakho nezwi likaNkulunkulu lithini kuwena. Ingabe uyafisa ukubambelela ezwini noma ufisa ukubambelela kuloko sokujwayele nokhule ngako, noma ufisa ukubambelela kuloko ofundiswe kona ngezinye indlela asazi. Sithe kulwesonto elidlule namuhla sizoqhubeka uhlelo lethu siliqale ngalamasonto amabili edlule. Namuhla sibheka kakhulukazi lolu daba labapostoli. Sinomkhathini sobheka lolu daba labapostoli emkhathini ukuthi ngabe basekhona yini namuhla, number 1. Okwesibili sibheke ukuthi bekuyini umsebenzi wabapostoli, isekhona yini eminye imisebenzi eyenziwa abapostoli esaqhubeka nanamuhla. Ingabe kuloko kuqhubeka ngaleso simo sabapostoli bakudala. Leli gama elithi abapostoli lisho ukuthini impela? Lihlukene kabili noma lilodwa lisho into yodwa? Sibheka amandla ahambisana nalegama, sibheke i-uniqueness yaleli gama mangabe kukhona ubu-unique balo, sibheke nokusetshenziswa kwalo eBhayibhelini ngey'ndlela ezahlukahlukene ukuze olalele akwazi ukuthi aqonde izwi likaNkulunkulu ngendlela uNkulunkulu azolembula ngayo. Sabona mkhathini nikhonze kahle mfethu namuhla. Sibingelele mfundisi, ngibabingela abalaleli. Nami ngivumelana nawe emadolweni aguqayo ukuthi uJesu inkosi nawe ethi ayaguqa. Uyinkosi, kumnandi ukubuswa uyena kunokubuswa imali nokubuswa inhliziyo yakho noma amasiko impilo nje yabantu. Siyambonga kakhulu uNkulunkulu ngomusa wakhe nokuthi sesikhona. Siyabonga mfundisi. Siyabonga kakhulu. Kukhonzeke kahle lapha eKhanyeni Baptist Church. iKhanyeni Baptist lapha ePinetown. Yes mfundisi, besihlangene ngo-11 kuya ku-1. Inkosi nathi ngezwi layo ne-conviction enhlizweni nokuguqula kweimpilo iyasiza kakhulu, siyayibonga. Sizile nathi inkosi sikhonze kahle lapha e-SDF. Awashumayela umfundisi uMabhida egxile kakhulu esifundisweni esiphilile ukuthi uma ubambelele esifundisweni esiphilile njengomKristu woqobo uzingelwa impela, awuzuthandwa abantu ukuthi nanoma kunjalo kukubi bambelela esifundisweni esiphilile ukuthi leso sifundo esiphilile sezwi si-attracta ukugxekwa, si-attracta ukungathandwa, si-attracta ukukhishwa inyumbazane. Athi nanoma kunjalo asibambelele. Siyabonga kakhulu. Ezinye-ke zeyifundise iphilile lezi mkhathini esizokhuluma ngazo namuhla ngendlela engekho bias kwashamangisi, ngendlela evulelekile
kwazise phela sizobheka leli gama lo labapostoli sibheke ukuthi libuyaphi, liqala ubani, liqala kanjani, eliqala kobani, ebakhetha kobani, sibheke futhi nokusetshenziswa kwalo nje general abanye abantu belisebenzisa kanjani. Sibona ukuthi ngalezo indlela ezisetshenziswa ngalo lezo ndlela ezimbili linamandla, line-authority yini, line-final say noma indlela eyodwa ene-final say, izinto ezifana nazo lezo, ukuze uma umlaleli elalele akwazi ukusizwa isifundo esiphilile. Kepha-ke ngaphambi kokuba sikwenze konke lokho ngenjalo Mkhathini, sicele umnini izindaba ukuthi kube uyena-ke osilondolozayo ukuthi lokhu sikuhandlishe ngendlela yena efisa nathanda ukuthi senze ngako, singazenzeli nje Mkhathini. Cela-ke usikhulekele mfethu. Siyakubonga Nkosi ngezwi lakho nokusihlakaniphisa elisinikeza khona ukuze singaphanjaniswa ikhanda imfundiso ezidukisayo zabantu nezamadimoni. Siyakubonga ngeqiniso lalo, sibhalele lona lishintshi limile limi ngunaphakade. Siyakhuleka Nkosi ukuthi uma sikhuluma ngale ndaba yokuchaza abapostoli ngokweqiniso lezwi lakho, usenze sichaze ngendlela ecacile eyethembekile ezwini lakho nezozwakala kahle kubona bonke abalaleli. Abangakaze bayicabange siyabakhulekela Nkosi ukuthi ke uvule ingqondo zabo nje to consider lezinto osibhalele zona ezwini lakho maqondana neoffice lobupostoli nama qualifications alo. Abanye bake bezwa bakhona badinga ukushintsha izinto ezithize ezimpilweni zabo. Ngiyakhuleka ukuthi babe khona bazoyibeka phansi le title after understanding izwi lakho, okuzophela nje i-ono kwesaba okuholela ekwedukisweni ngenxa yokwesaba i-title bengazi ukuthi wena utheni ngayo. Siza ibandla lakho ulinikeze ukuqonda, ulinikeze ukuhlakanipha ne-discernment, ulinikeze ukwazisisa izwi lakho. Create nje ne-interest Nkosi ekutheni abantu bafuna ukwazi kabanzi ngezinto wena osambulele zona ukuze sizokhula sidlondlobale ngokuba abantu abadlayo edilini lezwi lakho. Sikunikeza udumo ngalokho egameni lika Jesu. Amen. Amen. Mkhathini, asisho nje ukuthi ngaphambi kokuba sikhulume ngalesi sihloko sethu sanamuhla, sikhumbuze abalaleli ngenkomfa yethu yaminyaka yonke yekhwezela. Sithi kulabo abangalalelanga kuleli sonto elidlule sikhuluma ngayo isimo noma imi kanjani Mkhathini? Mhla ka-9 November kuzobe kumgqibelo sobe sihlangene ukhwezela 2024 silapha ePinetown la kuhlanganyela khona ibandla laseKhanyeni number 8 Harvey Road lapha emva ko Pinecrest opposite Shoprite, lezo indawo ezinjalo. Sizobe siqala ngo9:30 kuya ku3:30. Bamenyiwe bonke abantu, ayikho registration awudinga ukuregister. Singakuthokozela ma usithinta usazisa ukuthi uyeza ukuze sizoba naso isithombe sesibalo sikwazi ukulungisa, ngoba kuyalungiswa nasemakhishini, sispenda ilanga lonke ndawonye. Kukhona ikhadi zokuthandaza ekseni, khona ukuhlabelela ndawonye, ukufundiswa izwi likaNkulunkulu, sihlale ematafuleni sidle nokudla kwesisu ndawonye, amathuba okuxoxa, amathuba okubuza nemibuzo, Q&A, sifunde sinabe nje. Itheme esiza nayo ukuthi funa kuqala umbuso kaNkulunkulu. Sifuna ukulekelela abantu abaningi bagcwele emabandleni, bafika umuntu ezofuna imisebenzi ezokuthiwa kuyathandazelwana la, omunye ezofuna ukuphiliswa emzimbeni ezokuthiwa khona abantu abaphilisayo, noma umshado ezofuna i-counseling. Wahlala kanjalo ngoba isizakala mhlawumbe noma ebona kanjalo akakaze adlulele phambili ekutheni konjwe yini uNkulunkulu yena ayifunayo. Akakaze adile nezono zakhe, akakaze aphenduke nempilo yakhe mawusumbona uyabona ukuthi akukho ukukholwa zikho izithelo, kodwa umuntu kade ahlala ebandleni weze ezofuna izinkwa nofishi kuJesu, wangabe esawufuna umbuso. Jesu usho njalo. Abanye basindiswe kwangempela, kodwa
izinto nje abayikhuluma noNkulunkulu ezala emhlabeni kuphela. Bafuna yona lemisebenzi efuna abantu abangakholwa, yona lemshado, yona lemali, kona lokuphila emzimbeni. That's the only thing abayaziyo. Abazi ngombuso kaNkulunkulu ne-spiritual life, ukukhula enkosini, ukunqoba isono, ukumfuza uJesu, ukusebenzela umvuzo oyokwamukelwa ezulwini. Sifuna ke ukuzokhomba ibandla likaNkulunkulu ey'ndabeni zombuso. Mawufuna ukusithinta nje usidrophele noma i-voice note or WhatsApp, usitshela ukuthi uyeza nibangaki lapha ku-065 965 8538. Ungasithinta ku-065 965 8538. Uma ungayibambanga ayikho inkinga, nalezi eziyayiphume ekupheleni kohlelo ungasithinta nakhona. Singajabulela nje ukwazi ukuthi uyeza uzohlanganyela nathi, siqhuquzelane, sikhwezelane unyaka uphela. So mina siphinde futhi le nombolo ngaphambi kokuba siliguqise lolu hlelo, kanti ke futhi nale inombolo esiyikhipha ekupheleni kohlelo u-076 353 3001 no 083 234 0154. ezinye inombolo ongayithinta kepha le qondene ngqo nenkomfa sizoyiphinda nayo egcineni njengoba umkhathini eseyishilo. Umkhathini asingene ohlelweni noma esihlokweni sethu sanamuhla. Uthe ekukhulumeni kwakho ukhuluma ngale nkomfa wabala ezinye izinto ezifana ncamashi naloku bekwenzeka ngesikhathi sikaKristu, abantu belandela uKristu. Asisho ukuthi iBhayibheli isikhathini eziningi libiza abantu abakade belandela uKristu njengama-disciples, abalandeli bakaKristu. Now leli gama elithi disciple lisetshenziswa ngendlela ehlukile eBhayibhelini, kepha ngifisa silibone ukuthi kuneyigaba noma ama-spheres amahlanu we-discipleship. Kunalaba wonke bakade belandela uKristu befuna izinkwa nofishi kanjalo. Bonke labo nalabo bebemlandela uKristu befuna ukubona izimangaliso nako konke, bonke labo siyabona ezwini bebizwa ngama-disciples. Ebese kuba nabanye abancanyana kulabo abakholwe ngempela uKristu, banikeza impilo zabo kuKristu, labo esibabiza ngama-believing disciples, abakholwe ngempela esinye isigaba sabo labo. Sibona kuleso sigaba leso uKristu akhetha abawu-70 abathuma. Enye futhi isphere sisibonayo lapho, ebese kulo 70 sibona uKristu akhetha abawu-12. Esizobheka kubona laba abawu-12 sibabona futhi banikeza negama elispecial. Ama-disciple bonke laba abantu abalandela uKristu bonke laba bizwa ngama-disciples, siqala ngey'nkulungwane bekade silandela uJesu siza ku-70. Kulo 70 sibone sekhetha abawu-12. Kulo 12 sibabone banikeza igama uKristu, ubanikeza lelo gama eli-unique esiyokhuluma ngalo namuhla, kuyigama elithi abapostoli. Kulo 12 futhi aphinda akhetha abathathu, Petro, uJames noJohn, okuyima-inner circle wabo. So ithini lento? Abafundi bonke, ama-disciple bonke, kepha abafani ngokwemisebenzi nezinto abanikezwe zona nama-ministry abanikezwe zona, abafani laba. So sizogxila kulesifie sesithathu lesi sabawu-12 sama-disciples esesibona abanikeza igama lokuthi ba-apostoli. Angiphinde ngisho mkhathini ukuthi mawubheka lapha encwadini ka-2 Corinthians, u-2 Corinthians chapter 8 verse 23 as an example, ubona kusetshenziswa leli gama labapostoli. Leli gama elithi abapostoli lisho abantu abathunyiwe, those who are sent out, lisho ama-messengers. Uma ulifunda ngeBhayibheli lesizulu lithi bayizithunywa zevangeli, they are apostles, bathunyiwe izithunywa zevangeli. Now ngiyafisa ukuthi sikubheke lokho kokubili ukuthi belisetshenziswa leli gama njengabantu abathunyiwe njengezithunywa zevangeli. Ebese kubeke nesinye isikole
somqondo, another school of thought for direct translation, kukhulunywa ngoThithu la nabanye ama disciples, other brothers, omunye angathi leli gama lithi disciples bebangasho nje other brothers, bebasho aba brothers abekade anabapostoli, so bahlanganisa konke amapostoli. That's another school of thought, but okusalayo ukuthi leli gama elithi apostolos lisho abantu abathunyiwe, ama messengers. But sibona uKristu alinikeza i-uniqueness yalo enfisa ukuthi sigcile kuyona namuhla. Yini kubalekile ukuthi sikwenze lokho emkhathini? Because sinabo namuhla baningi abazibiza ngama-apostoli, and ekuzibizeni kwabo ngama-apostoli babuye balisebenzise lobu apostoli babo, le title noma lesikhundla sobupostoli basebenzise namandla negunya okuhambisana nako esikubona kulaba bawu-12 kuphela uKristu abakhethile. Asikuboni kibo bonke laba iBhayibheli elibabizwa ngabapostoli, as a general term, njengabantu abathunyiwe. Asiboni banaleyo authority, banalo gunya, banalawo mandla, and sizokubona ezwini kaNkulunkulu, because izwi likaNkulunkulu lithi uma ngabe uzibiza futhi ngomprofeti kepha uphikisa lento ephikiswa umpostoli, kusho ukuthi fanele uignore wena. So siyazi umuntu ophikisa umprofeti uphikisa uNkulunkulu uqobo lwakhe. Now mase sibona ezwini kaNkulunkulu umpostoli uPaul lapha encwadini yaseKorinte athi umuntu ophikisa umpostoli uphikisa uNkulunkulu, even though lo muntu lo ezibiza ngomprofeti. Kusho ukuthi kunegunya, kunamandla, kune-authority enkulu ehambisana nale title. So namuhla sibona abantu abaningi bezibiza ngabapostoli baphinde basebenzise naleli gunya nalamandla ahambisana nalo. So fanele sikubone lokho ukuthi ngabe kuyikona yini kulesikhathi esiphila kusona, ngabe kuyikona kona izwi lisho njalo, noma abantu sebazithathela amandla kungewona wabo. Khumbula bebabaningi abantu abama-disciples, kepha kulabo bantu abama-disciples bawu-12 kuphela uNkulunkulu uKristu abanikeze lelo gama, lelo title, leso sikhundla. Uyena oqale lelo gama lokuthi bampostoli. Laba abanye benza imisebenzi efana noma hayi yonke eminye mhlambe singathi ifana neyabo, bathunyiwe nabo, they have been sent out njengabapostoli, kepha abanalo lelo gunya. So ngiyafisa ukuthi lokho ngikwenze njengesindlalelo umkhathini ukuze umlaleli esikhuluma naye namuhla iqonde kahle lento. Asiqale nje emkhathini ukuthi ngokwezwi likaNkulunkulu umuntu qualifya kanjani ukuthi abe umpostoli. Kunama qualifications amabili among others esiwabona ngokucacile ezwini. One, umpostoli kwakuba umuntu ombonile uJesu ngamehlo, ngoba kwakumele babe abantu abafakazela ukuvuka kwakhe uJesu. Sonke siyakholwa ukuthi uJesu wavuka ethuneni ngenxa yezwi lalamadoda abizwa ngabapostoli. Futhi babe nomsebenzi woku-establisha ibandla likaNkulunkulu from scratch lingakabi khona. Akuchaza ukuthi umuntu ohamba eshumayela ngesikhathi samanje etshala amabandla wenza into efanayo nento eyenziwe uPaul. Lo shumela manje uyalingisa lokhu asakubona uPaul ekwenza, wakha phezulu kwezisekelo sezikhona, kodwa bona babe unique in the sense ukuthi babeqala into engakazi bekhona before. Futhi uNkulunkulu wabanikeza amandla okuperform ama-miracles. Lama verses siwabona u1 Corinthians chapter 9 uverse 1 no2. Paul ubhala athi, angikhululekile yini na, angisiye yini umpostoli na, angimbonanga yini uJesu inkosi yethu na. Na qualification yokuqala uma defend ukuthi umpostoli uyabakhumbuza phela ngambona uJesu. Siyazi ke sendleleni ebheke eDamascus uJesu wavela kuyena wambona ukuthi ngempela uvukile. Mayiqhubeka athi, anisiwe yini nina umsebenzi wami enkosini na, uma kwabanye ngingesiyo umpostoli kodwa kini nginguye, ngokuba nina niluPaul opostoli bami enkosini. Akakhulumi nje ngokuthi uyena watshala ibandla, founder yaseKorinte,
kodwa uye owaqala indaba yokushunyelwa kwevangeli kwabezizwe kutshalwe amabandla kubantu abangesiwa amaJuda. Ingaziwa leyo nto ukuthi konje yoma ibheke ngaphi mfundisi, bazosoka abazukusoka, bazoligcina isabatha noma bazokuligcina, bazokwenza njani ngomthetho kaMose, baqala baba amaJuda or not, baye ethempelini bangayi. uPaulo wabeka lezo isekelo sonke sesiqhubeka phezulu kwazo, wambona uJesu ngamehlo, wenza umsebenzi wokusungula the global church kanje ama local churches. Futhi mawubuka u2 Corinthians chapter 12 uyayibona le qualification yokwenza imangaliso. Uthi kuverse 11, 2 Corinthians chapter 12 verse 11, sengize ngaba yisiwula nina ningiphoqile, ngokuba mina kufanele ngabe ngconywa yinina. Angisilele ngalutho kubapostoli abaqavile kakhulu noma ngingeyilutho. Impela izibonakaliso zobupostoli zenziwe kini ngokubekezela konke ngezibonakaliso ngezimangaliso nangemsebenzi yamandla. Uthi uPaul ama-signs obupostoli avela kuyena awashodanga ngesikhathi seKorinte, abaleke izibonakaliso ama-miracles, izimangaliso nemsebenzi yamandla uNkulunkulu amnikeza yona ukuthi akwazi ukuyenza. uHebrews 2 uyayifakazela kakhulu lento. uHebrews 2 ave usizo umfundisi ngoba ukhuluma kwi-perspective yomuntu obengasiyena umpostoli, indlela nathi simele ukukhuluma ngayo le. Uthi kuverse 3, pho thina siyakuphunywa kanjani uma sidebesela insindisi enkulu kangaka na? Lena eyashunyayelwa kuqala ngenkosi yaqiniswa kuthina yilabo abayizwayo. Obani abayizwayo inkosi? Abafundi bakhe ayihamba nabo ebashumayeza abapostoli labo. Bese kuverse 4, uNkulunkulu efakaza kanye nabo ngezibonakaliso ngezimangaliso ngemsebenzi yamandla enhlobonhlobo nangokwabelwa kukaMoya oNgcwele ngokwentando yakhe. Bamuzwa uJesu base bashumayela yonke indawo lezinto uJesu ayibatshele zona, ukuze abantu bazi ukuthi ngempela izona ayithunywa kaJesu lezi akade zinayo. uNkulunkulu abafakazela ngezimangaliso ngemsebenzi yamandla enhlobonhlobo. Uyambona lo muntu ubhala ukuthi thina sinjalo, ibona abenze njalo uNkulunkulu, ibona ibafakazela, ngoba sase sidlula vele isikhathi sabapostoli ngesikhathi ebhala noma babesakhona abanye. So ama-qualifications la umfundisa kwakumele uJesu umbone ngamehlo, wenza umsebenzi wokuqalwa kwebandla lisasungulwa, bese uba nesiphiwo sokwenza imangaliso. Ngiyafisa mkhathini sivakashele incwadi yezenzo zabapostoli chapter 1, because lapha kunalo mpostoli noma lendoda abafisa ukuthi ithathe isikhundla sikaJudas, omunye walaba bawu-12 abenikezwe uKristu amandla. Ukhumbula uJudas nanoma wagcina ngalendlela egcine ngayo, wakhetha uKristu, wanikezwa amandla, waperforma ama-miracles, wenza konke lokhu bekwenziwa abanye abapostoli. He was not less of an apostle than abanye abapostoli, even though isigcino sakhe noma isiphetho sakhe sibe yilento esiyiyona. Mase bakhetha omunye ukuthi athathe isikhundla, kunema-qualification futhi lapho yokuthi umuntu onjani okumele abizwe ngompostoli noma athathe lesi sikhundla sobupostoli esihambisana nalamandla nalegunya esesikubonile kuloko sosifundele kona. Mhlawumbe siqale lapha kuverse 21 kuchapter 1 sibone ungasifundela yona mkhathini. uPetru yakhuluma la ngendaba yokureplace kaJudas njengoba usho verse 21, ngakho-ke kubalulekile ukuba kulamadoda ayehamba nathi isikhathi sonke lapho inkosi uJesu ingena iphuma phakathi kwethu. That's important mkhathini, asingayijahi nje. Umpostoli umuntu ke obone uKristu and futhi abona uKristu engena ephuma phakathi kwabo, kushuthi was amongst them. Okokuqala lokho. Asiqhubeke kwesibili verse 32 kuthini? Uverse 22 uthi kusukela embhaphatisweni kaJohani kuze kube usuku akhushulwa ngalo kithi, enye yawo ibe ufakazi kanye nathi
wokuvuka kwakhe. Now lento siyibonile umpostoli Paul ingakho umpostoli Paul wambona uKristu endleleni aseDamaseko ukusho ngesibindi lokuthi angimbonanga uKristu yini. Kuyaqhubeka siyabona ukuthi uKristu ekuvukeni kwakhe wazibonakalisa kobani uyabalwa lapho umpostoli Paul ukuthi uKristu wazibonakalisa nakuyena imbala, even though ukuqokwa kwakhe njengompostoli bekungafani nokwabanye abapostoli, kepha uqoke uKristu umbonile evuka. Sibuze kumbuzo ukuthi ukhona namuhla ongaba umpostoli abe naleli gunya naleli mandla owabona uKristu ehamba ephuma phakathi kwabo bonke abafundi njengale qualification efuneka la. Okwesibili, siyambona yini namuhla owabona uKristu ebethelo wambona evuka, noma uKristu wazibonakalisa kuyena kunobufakazi? Umpostoli Paul uthi kunobufakazi, is documented, abanye obufakazi ukuthi wabona uKristu evuka. Ubhala incwadi abaseKorinte basaphila namuhla, ofakazi baningi. Now ukhona ke namuhla obone ukuvuka kaKristu, noma ngathi wahlangana noKristu ngendlela eyisimangaliso njengale kampostoli Paul. Asiqhubeke uthina. Verse 23 uthi base bephakamisa ababili, uJoseph okuthiwa uBarisaba owayebizwa ngokuthi nguJusti kanye noMatthias, base bekhuleka bethi, wena Nkosi owazi inhliziyo zabantu bonke, sikhombise ukuthi ubani omkhethileyo kulaba ababili ukuba thatha indawo kulomsebenzi nobupostoli obulaxazwe nguJuda waya endaweni yakhe. Basebenzela unkatho lwadla uMatthias wayesebalwa kanye nabapostoli abali-11. The long and short yalento qeda wefuna mkhathini ngenxa yesikhathi ithi nanoma sebemqokile efita leyo criteria akubona abamkhethile, bathathe lawo madoda bashaya inkatho bambeka phambi kwaKristu, uKristu okhethe uMatthias, akuwona la madoda laba apostoli lababanye. So it's important ukuthi sikubone lo ukuthi uma umuntu ezozibiza ngompostoli namuhla aphinde aclaime namandla negunya neauthority ye-apostolic authority, nayi qualification ngokwezwi likaNkulunkulu. Siyibona encwadini yezenzo, siphinde siyibone kaningi ezincwadini eziningi ku-1 Corinthians, siyibone nomsebenzi wabo. Now asikhulume ngomsebenzi wabo mkhathini njengabantu abamele uKristu, njengama representative kaKristu, and asingayithathi lento njengama representative kaKristu lightly, because namuhla wena njengomfundisi wezwi likaNkulunkulu uzibiza ngerepresentative kaKristu, nami ngingazibiza ngerepresentative kaKristu, nothisha weSunday school angazibiza ngerepresentative kaKristu because ufundisa imiyalelo kaKristu. Lokuba yirepresentative kaKristu kwabapostoli laba bawu-12 kuhluke njani kunaloku kwethu? Kubalulekile ukuthi sikwenze because mina nawe sikhomba ezweni, bona bebengakhomba ezweni ngaso sonke isikhathi. Bebethi mebekhuluma kufane namazwi akhuluma uKristu qobo. Singathini lapho mkhathini? Ungakufanisa nokuthi mangihamba ngiyakwelinye izwe, mina sitheni nje sise-UK, nami ngowase South Africa ngakwazi ukukhuluma ngeSouth Africa, ngikhulume ngeParliament lakithi nomongameli wakithi ukuthi banjani bacabangani. Kodwa kufana ukukhuluma kwami nokukhuluma kweambassador edeployiwe elapha e-UK yase South Africa, yona ikhuluma with authorities into eyi-official eyisuke ifuna ukukhulunywa uhulumeni waseNingizimu Afrika. Kunjalo ukuthi thina sonke abanye noma simrepresent uKristu, sikhuluma izwi lakhe, silishumayeza abanye, asiwe ama-official representatives. Nathi esikwenzayo sithatha kulokhu okwakhulunywa ama-official representatives akhe, asibhalela khona phansi ngezwi lakhe bese sikudlulisela kwabanye. Uyayibona lento for example kuJohn chapter 20, ivangeli kaJohane, uverse 20 uthi uJesu esekushilo lokho
wabakhombisa izandla zakhe nohlangothi lwakhe base bethokoza abafundi lapho beyibona inkosi. UJesu wabuye wathi kubo, ukuthula makube kini, njengalokhu uBaba engithumile mina, nami ngiyanithuma nina. Esekushilo lokho wabaphephetha wathi kubo, yamukelana umoya oyingcwele. Enibathethelele izono zabo bathethelelwe, neningabathetheleli abathethelelwe. Njengalokhu uBaba engithumile nami ngiyanithuma. UJesu wayeze ukuzorepresent uBaba lamadoda manje njengoba esezambula kuwona after evukile. Uyawathuma ukuthi awahambe kayoba ama-representatives akhe, uwanikezwa nomoya oyingcwele ukuthi abanikeze leso siphiwo sokwenza lo msebenzi. Angikuhlale emadevini lapho emkhathini. uKristu ubaphephethe wabanikeza umoya oyingcwele. Akusulo mphephethe siubona namuhla abantu baphephetha abantu bese behlehla nyovana bewa. Bese sithi umoya oyingcwele. Asichaze emkhathini because kunemgilingwane eminingi la abantu bona laba abanye babo bazibiza ngabaprofeti, abanye babo bazibiza ngabapostoli, bavele baphephetha abantu bese bahlehla nyovane. Abanye babo, ngisho ngithi abanye babo ngoba mina bangangiphephetha kuze kuphela umoya, ngeke ngihlehle nyovane ngiwe. Asicacise le mkhathini. Bangavuma abalaleli ukuphephethwa, uyozithola nemkhuhlane nezinto ongafanele uyithole uvuma abantu bekuphephethe. uNkulunkulu lo enza lesi simangaliso, asibabona abapostoli besimimika ngoba akekho okwazi ukunikeza umoya oyingcwele komunye. uJesu kuphela unamandla okunikeza umoya oyingcwele. Sonke siyamamukela umoya oyingcwele ngelanga esisindisa ngalo. So ke la nje sikubonayo ukuthi abapostoli babehlukile kuthina sonke befundisi esisaphila manje ngoba babe ne-special role yokurepresent uKristu ezweni. uKristu akazange azambule beyond izwe laka-Israyeli, wahlala nje eJerusalem, ayikhuphuka eGalile ney'ndawo ezini between lapho Samaria. Akazange aye kwamanye amazwe. After eqala umsebenzi wanika lamadoda awu-12 ukuba amenze azeke. Thina sonke-ke sakha phezu kwesisekelo sawo, ngakho owethu umsebenzi awufani nalo msebenzi abapostoli ababewunikeziwe. Now ngiyafisa kuloko ogcine ngako emkhathini ukubona umsebenzi wabapostoli ukuthi bebezoba isekelo incwadi yabase-Efesu isho njalo. Ithi thina njengebandla sakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti, uKristu cornerstone yakhona. Asichaze lento futhi ngiyasichaza njalo, kepha ibalekile in the context yaloko esikhuluma ngako namuhla ngabantu abazibiza abapostoli. Now ngikusho lokho mkhathini because abapostoli namuhla baphinde bazibize ngama-founder wamabandla athize. Now ngiyafisa sichaze lento yokuba i-founder nalesi sisekelo noma le foundation izwi likaNkulunkulu elikhuluma ngayo la sesibonile ezwini nala sibona khona encwadini yabase-Efesu futhi ukuthi ukuphi lo mehluko walesisekelo sabapostoli nabaprofeti. Sikhulumile ngabaprofeti last week. Sabapostoli, leso sisekelo leso sabapostoli, leyo foundation kanye nama so-called founders, ukuthi ufounde ibandla elithile, ufounde i-SDF, ufounde eKhanyeni, ufounde all these other things. Yini umehluko lapho? Ivesi njengoba usho u-Ephesians 2 uverse 20 mawubuka nje kusuka ku-19, ngakho-ke yanisiba abafokazi neyihambi kodwa senizakhamuzi kanye nabangcwele ningabendlu kaNkulunkulu. Injani indlu kaNkulunkulu? Nakhiwe phezu kwesisekelo sabapostoli nabaprofeti, uKristu Jesu uqobo eyitshe legumbi, okuhlanganiselwe kuyisakhiwo sonke sikhule sibe yithempeli elingcwele enkosini. Okubalulekile nokuwumehluko umfundisi between umsebenzi wabapostoli njengoba bebizwa ngesisekelo versus umsebenzi wabantu abafounda amabandla ey'ndaweni ngey'ndawo, ukuthi umuntu osungula ibandla manje lona lelo bandla asuke ulisungula phezu kwesisekelo esesikhona. Uthi efika nje endaweni la yotshala khona ibandla, efika phethe umqulu, umthetho sisekelo webandla ubhalwe phansi, uphethe ngezandla bese ewushumayeza abantu. Leli ivangeli alishumayelayo ivangeli
alibhalelwe phansi walifundiswa ukuthi ibandla libanjani, abantu bonke bayamukeleke ebandleni mabesindiswa bekholwa uJesu bayabhabhadiswa mase bayafundiswa iBhayibheli ukugcina konke uJesu asiyale ngakho. Kuneziphiwo, abanye bayahlabelela, abanye bayafundisa, abanye baya administrate, abanye bayenzani benzani. Yonke leyo nto seyibhalelwe phansi isona sisekelo leso esabekwa abapostoli. Lelizwi likaNkulunkulu esinalo was an important foundation abapostoli abashiya nayo. Namasiko mpilo ebandla likaKristu ukuthi kwenziwa njani, kuyathandana, kuyaxolelwana, kuyanakekelwana, zonke lezo zinto esizibhalelwe thina zenzi lezo zinto umfundisi. Akekho othi mayiqala ibandla bese yavula athi ngokwaba sePhayindali chapter 1 bese yabhala ukuthi nayo ubona kanjani. No, ngoba ifoundation iphelele sayakhelwa thina okwethu ukuqhubeka ke manje sakhe ibhilidi likaNkulunkulu silikhuphule ngenxa le foundation. Futhi yabona amavesi agcizela lento mfundisi ukuthi lesiphiwo sokubhala iBhayibheli sasinikezwe abapostoli ukuze babe ababek'isekelo. Asibone lento lapha emkhathini sinikeze lamavesi kumlaleli olapha ekhaya encwadini kaJohane chapter 14 nisayibona nasencwadini kaJohane chapter 16 manengi kamanye amavesi asho njalo, kepha asiwafunde emkhathini ukuze olalele ekhaya angazothi uNkosi nomkhathini bathi injombusho asibhali izwi likaNkulunkulu namuhla sithi ngokwasezululand njengoba sibona waseThessalonika nakuphi, because isisekelo ifoundation isiyakhiwe. So umuntu ozibiza ngompostoli namuhla uma eyosungula ibandla akakhi foundation isikhona and is foundation isibhalelwe yona phansi uNkulunkulu esebenzisa bona labapostoli bempela. Asibone lapha ibhala khona izwi emkhathini. uJohn 14 verse 25 uJesu uthi ngintshelile lokhu ngisahleli nani, kepha umduduzi uMoya oNgcwele uBaba yakumthumela egameni lami uyakumfundisa konke anikhumbuze konke engintshele khona. Ukuyibuza ukuthi uMathewu wakhumbula kanjani le ntshumela yasentabeni yonke word for word, angageji kungabe namaphutha. Ileli verse lelo uJesu wabathembisa ukuthi mayisehambile uzothuma uMoya oNgcwele, uzothi mayifika uMoya oNgcwele anikezele amadoda ayabafundi bakhe abapostoli isiphiwo sokukhumbula zonke izinto uJesu ayeyikhulumile ayefuna bayibhale nangampela bayikhumbula basibhalela. uJohn 16 uthi uJesu kuverse 12 kusenokuningi enganitshela khona kodwa manje ningekuthwale anikabe ready. Kepha lapho esefikile yena uMoya weqiniso uza kuniholela kulo lonke iqiniso, ngokuba uyakukhuluma akayikhuluma kwakhe kodwa lokho akuzwayo uyakukhuluma anibikele khona. Uyakungikhazimulisa ngokuba uyakuthatha kokwami anibikele khona. Konke ubaba nakho kungokwami. La ubathembisa ukuthi uMoya oNgcwele mayesefikile uzobaholela kulona lonke iqiniso nezinto ukuJesu ayingazange ayikhulume. Bese uMoya oNgcwele baholela kulonke iqiniso. uPaul esebhala incwadi yabaseRoma ambula amaqiniso, abhala abaseKorinti, abhala uJohana, abhala incwadi yesambulo. uMoya oNgcwele baholela kulonke iqiniso njengoba uJesu wayebathembisile. Kwakuyigift unique le mfundisi. Bakhona abantu abafuna ukuphikisana nathi masithi kunama gifts angasekho ebandleni, kodwa isekho le gift yokwambula iqiniso elisha uNkulunkulu angakazi azalikhulume alambule elibhalwe phansi. Akekho umuntu onegift manje ngakhe ngekho nesibindi sokubhala iBhayibheli edama chapter kulona, ngoba sonke siyabona ukuthi kwakuyigift yangalesi sikhathi yanikezwe lamadoda yadlula yayihambisana ke negift yobupostoli mfundisi. Singayibandakanya negift yama miracles nakho konke okunye bese sithi ingakho sithi abapostoli abasekho manje ngoba umsebenzi wabo wokubeka isekelo nokubhala kwezwi likaNkulunkulu usuphelele. Ophikisana nawe umlaleli olalele olandela inkolo yama-Mormons, the Latter Day Saints, ngobe bona bane last testament elibhalewe olobambizwa ngomprofeti wabo uJoseph Smith naye othi uKristu wayibonakalisa kuyena. Asikwamukele moyeni, sawubona.
Baba Nkosi nababa ukhona kumhla ka 8 September 2025 kenesidingalele emsakazweni iVuma FM Sound Option Hub. Amen. Baba Umyeni namuhla ngivula online very late so ngizokucela nje ube umfishane ngingakuvali hlala esihlokweni nje uthi qaphu nje kafishane angizokunikeza isikhathi engihlale ngikunikeza sona namuhla. Ayikho inkinga baba, ake understand no ngifisa ukuphawula ngalesi sihloko sanamhlanje ngoba kukaningi sithola abantu bebizana ngabapostoli lezinsuku esiphila kuzona. Uthola ukuthi umuntu uyayizela nje ebandleni abamamukele uJesu njengenkosi nomsindisi, kodwa ngoba every Sunday uhleze khona ebandleni usezowanikeza leli gama lokuthi umpostoli. Ngoba uma ubhekisisa kahle nje banichazile uapostoli, one of the 12 men that Jesus Christ chose to tell people about him and what he taught. Bakhona labapostoli laphana mawubheka kuMatthew chapter 10 ubabalile abayishumi nambili ngenxa yesikhathi ngeke ngisabafunda bonke ukuthi obani nanokuthi yini umsebenzi wompostoli. Mawubheka laphana kuLuka chapter 14 uverse 27 uthi nalo ongathwala isiphambano sakhe angilandele angebe ngumfundi wami. Bese laphana ku33 kunjalo ke yilowo nalowo kini ongavalelisi nakho konke anakho angebe ngumfundi wami. Amen. Ngenxa yesikhathi angime kulowo mazwi baba. Amen. Mbonga Baba Umyeni, ngiyaxolisa mfethu futhi ngiyabonga nje nokushaya kafuphi ngendlela owenze ngayo. Nawe emlaleli ungenze njalo lapha njengoba Baba Umyeni ku 0861010300 0861010300 noma lapha ku 0737091991 wenze njengaye yena lo. Sawubona, siyakwamukela emoyeni. Sawubona baba. Sawubona ma, ngicela ungivalele umsakazo noma phuma yebo. Khuluma nobani kuphi? Ngiyabonga baba. Baba umama uStella kwaMasho. Yebo ma. Angiboni ke mina emehlweni. Baba nami nginalo leli bhadi makuthuke nje kwenzeka ngaqondana nabo laba prophets abavele ngihluka. Uthola umuntu esengiphephethe ngime nje kusema kwenze kulutho. Babuze sewuyabona ngithi lutho. Kona ngiyazi ukuthi hayi wena udlala i-evil spirit. Ngathi ngenhliziyo yileyo ngiphephetheka ngayo i-evil spirit engahlangani nawe. Ngiyabonga baba, siyabonga. Sabona kakhulu ba. Asikwamukele lawe moyeni sabona. Batata. Asikwamukele moyeni sabona. Ayibonge Nkosi. Baba Majolo. Ngenxa yesikhathi ngoba ke bona yazi ukuthi isikhathi sebesihlane baba mhlawumbe mina ngizoletha nje embuzo Nkosi yami. Bengibuza la ukuthi kusukela kuleso sikhathi seJesu nabapostoli asizwa beqhubeka abapostoli, kodwa la ngikhuluma ngeSouth Africa ukuthi South Africa baqale ukuvela ngama-2000 uma ngingaphosisi ngama-50s ngama-60s ngama-70s 80s akuzange bezwa ngale ndlela bezwakala ngayo manje. Kwenziwa yini bese bechuma manje? Abesifazane babe khona yini abapostoli egameni likaJesu? Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu anibusise anigcine nemndeni yenu nabalaleli bonke, siyamthanda egameni likaJesu. Siyabonga baba Majolo, siyababona lapha encwadini kaMark nomyeni ushilo lapha encwadini kaMatthew, but siyabona na kuMark chapter 3 uKristu ebakhetha bonke abesilisa, wonke amagama babizwe ngamagama babesilisa futhi asimbono wesifazane. Akakaze nje abekhona eBhayibhelini, akakaze nje kube nompostoli wesifazane eBhayibhelini, kepha siyababona namuhla bakhona. Njengoba usho ukuthi 2000 kunalomoya ufike ngama-2000 baba Umyeni nani balaleli olethwe yilabantu bokufika, angikusho lokho, ulethwe abantu bokufika nalomoya okuthiwa amandla nalomoya wokuphephetha abantu besingapheshethwa thina, siqala ukupheshethwa manje ngawona lama-2000 ilabantu bokufika abafike nalento kuyiqiniso. Angibakhulumi kambi mesiyibheka nje injalo, futhi ngingafisa ukuthi sinabe kakhulu ngayo, kepha-ke ngenxa yesikhathi asikwazi, kodwa kuyiqiniso na baba Majola imikhuba, and le mkhuba ihambisana namandla
ne authority yokuloda noma yokubusa phezulu kwabantu nokusatshwa nokuhlonishwa okudimandayo nama benefits ke singakhohlwa kunama benefits kakhulukazi wemali ahambisana nawo lama title. Sikwamukele emoyeni sawubona. Ngibona bobaba bami. Nkosi yami sikhuluma nobani kuphi? Ubaba uNtulu embongolwane eShowe. Mphemba. Baba ngilalela ukuhlelo ngibonga kakhulu ba nicacise ngale ndaba. Ngizobeka nje ibonelo ezintathu. Lapha yangama 50s nama 60s kwavela ama giant ayimayela ubaba uNgidi, ubaba uChiliza, kuzoba ubaba uNicholas Payne. Lama giant ayena uNkulunkulu wayewaphathisile ngendlela esimangaliso, kodwa ekushumayeleni kwawo bobaba awazange azibize ngabapostoli, babezithobile ngendlela emangalisayo. Ngoba uyabona lo moya ukuthi umoya wesikhathi wempakamo kahle kahle awuwona umoya wokusebenza, ngoba lawa babe namandla uNkulunkulu baphathisile kodwa abazange bazibiza ngabapostoli, babezithobile. Kanganti ubaba wethu ubaba nje ubaba uNicholas Payne esezohamba emhlabeni wathi wazoyibiza ngenja ethi yena uyinja akafisi ngisho umngcwabo omuhle, ngoba injongo yakhe kwakuphakamisa uNkulunkulu, kwakuveza uNkulunkulu ungaveli yena. Ngiyabonga bobaba bami. Sibonga kakhulu Mphemba, kuyiqiniso lokuMphemba kushoya. Sikwamukele nawe emoyeni sawubona. Yebo ngibingelela bobaba bami egameni leGreater Nazareth. Sikhuluma nobani nje uthi qapho? Yebo ngikhuluma noSiphiwe baba waKangcobo. Ongcobo. WaKangcobo baba emlazi kaJay. Mashiya mahle. Yebo baba. Oqala baba engizokuveza lana ukuthi baba upostoli baba akusiyo into baba ongalala uvuke usompostoli. Umpostoli baba kube yigunya olinikezwa uNkulunkulu ukuba uhambe udeliver leso special message, hayi into vele baba esivele sikhulunyiwe. Siyabonga kakhulu baba. Sibonga kakhulu Mapholoba ukuthi qapho nawo ngenze njalo mlaleli njengoMapholoba lapha nangumlaleli bafundisi bami ngiyabingelela sinani manje nangu Thembi kaDimba sawubona weThembi kaDimba uThembi kaDimba namuhla utelekile nangu safuna sawubona Madimba. Sanibonani bafundisi e-studio, sengingene qathatha nginilaleleke manje, sengiyeke konke engikwenzayo ngilalele nina ngezinto ezakhayo. Ngiyabonga kakhulu Thembi Dimba. Sibonge kuMadimba. Asithathe nangumunye umlaleli. Asikwamukele nawe emoyeni sawubona. Amen. Baba ngiyabingelela egameni laJesu Kristu waseNazaretha. Ngiyanibingelela nje baphasi bohlelo iSound Doctrine Hub, umxolisi Makhaya okhulumayo eHammersdale emafutheni. Wonke amadola yogoqa baba yazi nje Nkosi yami evangeli enisifundisa ngalo ileli lishunyayelwa isiza abantu kwaSitekene eKranskop nala efoka kokubela enkandla eGosabanakan Foundation, umxolisi Makhaya okhulumayo. Uvele wanyamalala kanjalo. Nangu sisiphela. Good evening Baba Nkosi noBaba Khoza. Our heavenly appointment has finally arrived and received genuine God's teaching. You are a blessing to us. Kusho sisiphele hambisana nendodana yakhe uAndile uEnji kaShobete uthi shalom bafundisi bami nginilalele ngiyakheka njalo ngeyimfundiso nisifundisa zona. Ngiyabonga kakhulu uNkulunkulu bless you. Amen. Kusho mamnye uEnji uShobete elapha emolweni na abanye ngenxa yesikhathi emkhathini uNomathemba nqumala uthi amen bafundisi bethu kuyintokozo kunizwa nisakaza ngemfundiso eyiphilile silalele. Amen. Umeyiki Kalansi uthi amen baphathi bemfihlakalo sifikanga sigalelekile kalokho sizawutya sihluthe
izwi sithemba njalo nathi ubaba uReka Khazi uthi shalom bafundisi bami sibonga kakhulu baba uNkulunkulu osezulwini uSonkulu uthe usengumpostoli omunye ubengavangeli kuyaba usengumprofeti kubeka kusam prophet promotion nandlela thizeni kepha ke angikahlangani nokunjalo embhalweni uthi baya promote njengobusho ushilo omunye umlaleli uthi hayi ipromotion nje nempakamo nonjabulo kaMwela simazibuko ukuthi ngiyabingelela ntambama sibonge elinye ithuba sesikhona emlazi kuzilungiswa izwi inibusise inkosi yomusa bafundisi bami umlungisi kaThwala nayo usho njalo uthi amen bafundisi bami ngithi impela abapostoli ilabo abakhethe uJesu ehamba nabo physically benza intando necebo likaNkulunkulu bengicacisela ukhuluma lapha ngoverse 4 ka Ephesians chapter 4 uverse usehambile lo ngithi ngiyampintshisa naye umkhathini incingo la ama WhatsApp ama voice note yiwo konke ungathi sithethe isihloko la esivusa uhlevana impela kodwa kuhle into enhle leyo uthi hi bazalwane why in the Bible do we not have female pastors and female apostles? The short answer ukuthi uNkulunkulu uyakuphinda encwadini yakhe ezwini lakhe ku 1 Corinthians uyakusho ku Timothy indawo eziningi uthi akakhethanga abantu besifazane ukuthi bafundise over abantu besilisa uthi uyasinikeza izizathu asibekayo kubili kokuqala uya kwi-order ye-creation uthi ngoba uAdam wadalwa kuqala akuyena Eva ebese nikeza isizathu sesibili athi isizathu sesibili ngoba uAdam akadukiswanga noma uyena who was not deceived uEva oba deceived so uNkulunkulu uthi akakuvumeli lokho in short emkhathini kusela umzuzu owodwa nje kuningi kakhulu mfethu angazi ukuthi senze njani laba abanye sobalalela off air si respond kubona off air kwazise phela ukuthi luchaba lixesha elakho mkhathini omunye yasibuza mfundisi esihlushwe yini uma abantu beyithathela ama title where is the harm kodwa njengoba usushilo bayibona sebephakeme bademande more honor more money futhi abakhuzeki abanye babona sebenelungelo lokuletha ama doctrines amasha edukisayo bazizwe bene pressure yokuzwa neyiprofeto neyimangaliso gcina beshimangaliso ingekho on top of that baya confuse ke nje ukusetshenziswa kwegama eLtestamentini elisha yingakho siyicorrect lento ngakho abafowethu abesebelitomlile leli item bayigagula ngalo libeke phansi lo mfundisi nje noma ube umvangeli akukho kuzoshoda asisho nje ukuthi mina nomkhathini sinabo abangani nozakwethu esebenzisana nabo abazibiza ngalama title akusixabanisi nje nakancane asixabene nabo bayazi ukuthi izwi lithini siyabakhomba ukuthi izwi lithini kepha ngokusho njalo akusho ukuthi abasasindisiwe akusho ukuthi bayesihogweni ukuthi nje bazoyiphendulela ngelinye ilanga phambi komnini webandla ngaloko abakwenzayo so akusho ukuthi sekunobutha sekufanele silwe manje sibagxeke sithini fanele sibakhombise nje ukuthi cha mfowethu dadewethu lokho kwenzayo akukho ezwini kahle ngomoya kaNkulunkulu so ningezwa sikhomba lamavesi bese ngicabanga ukuthi siyabazonda asibazondi kepha ke abaphephethayo sibalekelana nabo kude le ngoba lento yokuphephetha into engekho mina nomkhathini sithi asibonga ukuhlala nani siyabona izingcingo ziningi ama WhatsApp maningi lapha ku Facebook page yethu siyanthembisa sizolalela konke ebese siphendula la kumele siphendule khona sesiphendula kwena direct uNkulunkulu akakubusise asingakushiki wethu asikushiye namazwi khumbula phela funda ukuzifundela iBhayibheli ngokwenza njalo i-students kaMoya Engcwele hayi sikampostoli uKhoza noma umpostoli thizeni noma ndoda thizeni nje noma nkosikazi thizeni uNkulunkulu akakubusise sibonane nawe ngesonto elizayo.